ngamshayela ngamtshela ngathi wemfowethu lokhu kungezwe, lokhu kungemsamo yethu, lokhu kungathi qobo kungekusasa lezingane zethu, sizinsizwa thina asedluleni endabeni zokungcweka, namhlanje akungcwekwa la kubanjwe impi yangempela la. So ke angifuni indaba yokuthi sikhunjuze ukuthi konje sake sahilana sathini. Yiphi insizwa ethi mayihilene nenye insizwa kuze kuphela iviki ithukuthele? Umuntu onjani lo, akana ingane lo muntu, akanabona abantu abathandayo lo muntu. So ke ngifisa ukukhulula laba abanenzondo yabo, abafuna ukuthi inzondo yabo iphathwe ngabanye abantu. Mina nginayo inzondo mina, nakusasa futhi uma umchunu ekhuluma into engahambisani nayo ngoba ngiyindoda, ngiyophinde ngisho futhi ukuthi hayi mchunu lokho angihambisani nakho. Kodwa mayikhuluma okuphathelene nezwe, ayikhuluma nje okukhuluma nezingane zami njengoba ngizele nje nami, hayi ngeke ngize ngicabange ngisho ukucabanga mina ukuthi kufanele ngiyeseke leyo. Ngibe ngokuqala mina ukubhala ngalento yezitabane, lento yokuthi izitabane zifaka imvunulo yethu. Ichunu lathi lingena ntambama ngase ngibhalile, lathi lingena ntambama ngaba ngokuqala uphumela obala lathi nje umchunu ngiyameseka lapha afa khona ngalento ngiyofa khona. Yime ngithatha ucingo ngamfonela ngathi uma bekubiza enkantolo ungitshele mfowethu ngiyoba khona, ngoba ekugcineni kosuku imapha amalungelo anelungelo lokulwelwa namalungelo angenalo ilungelo lokulwelwa. Yini makukhulunywa ngokwethu kwaZulu njalo thina bonke umuntu unelungelo lokwenza noma yini ngeyethu into, yithini esingenalo ilungelo lokwenza noma yini ngeyethu into noma ukuyivikela. Ukhona akababhala ukuthi manje ngoba izitabane imithetho ibhaliwe, zona ihambisana nemithetho, zihambisana neyazi imithetho hayi yethu, zihambisana neyayi imithetho lengenamagceke. Awukho umuzi namanje, awukho umuzi wesitabane. Mawungahamba nje ucinga lapha eSouth Africa, awukho umuzi wezitabane. Umuzi okhona ilama hotel abahlala kuona nalezi indawo abayiqashile abahlala kuzona. Awukho nje umuzi ongafika ukhuleke kuwo Mboma uthi ngiyakhuleka kwaSikhakhane kuthiwa umuzi wesitabane lo. Awukho. Bayesaba nabo, badala laba bantu baba khona, abanayo imizi, banezindlu. Umuzi nendlu izinto ezimbili ezihlukene. Manje bese bebuya bezogabisela abantu ngemali, begabisela abantu ngemali bathi banemali. Laba abantu abahlezi belele ngaso sonke isikhathi, bahlezi belela ubaboni basebenzayo. Kodwa manje baqhamuka sebezogabisela izingane bethi kukhona imali, iningi imali ebutabanini. Nakithi ke lapha einsizweni, ngithi nje lapha einsizweni, baningi abantu abaganiwe nabanabafazi abaphila lempilo, abacashile abangemuva, okuyibona abagcina befaka izingane kulezi zinto okwenziwa khona lemkhuba le enziwayo. Okubuhlungu kakhulu ke okusiphakamisile njengoba silapha nje, siphakanyiswe udaba lwemvunulo. Kukhona abakhala ngokuthi kungani imvunulo kungakhulunywa ngokuthi isizwe simbatha amambatha, intombi zibhinqa amabheshu. Bafuna sikhulume kuphi, bafuna sikhulume nini, ngoba sihlezi siyikhuluma leyo nto, sihlezi siyilwa leyo nto. Ababe khona kugana inkosi yasemazimeleni, kunentombazane eyasukuma lapha yana ifaka imvunulo, wayekhona uMacingwane, yasukuma ifaka imvunulo leyo ntombazana, yavumisa ifaka imvunulo. Yimi lo engayicela ngathi mina hayi okungcono mangabe ukuthi into ojwayele ukuyenza le, ngicela uhambe uyoyenza khoneni lapha, ungayenzi phezulu kwethu, ngoba lokhu kusukuma nje phezulu kwethu usivumise uvunulile, uyintombazana, ungabhincile, uvunulile, akuyona into eqondile. Okwangiphatha kabi ke, amanye amakhosi ayekhona lapha akhuza mina, ngikhuza lowo mkhuba loyo. So ke kukhona nokonakala kwezinto okukhona okwenziwa ngamakhosi afuna ukuhambisana nesikhathi, afuna ukuhambisana nesikhathi samanje, akhohle ukuthi into yobukhosi ayinayo ifashion. Njengoba silwa nje, kukhona osedelelile nje lapha sinomchunu wasifaka sobabili wathi wona amakhosi nendlula mithi ayithula ithina abafana abancane belwela izwe. Yithi amakhosi njengoba sikhuluma nje, yithi amakhosi awekho ngaphandle kwethu. Sikhona ngisho isisho esishoyo esithi sizinsizwa thina singamakhosi. Amakhosi ayizinsizwa, yithi esiyingubo yazo. Manje ke ingubo yomnikazi inuka umnikazi, iphunga nje lo muntu linikwe ngubeni ayigqokayo. Yithi ke esingamakhosi, yithi abanikazi bamakhosi. Manje ke ngeke sivume ukuthi kwenzeke into engasile, uthathwe into esiguqa ngaye emsamo,
lokho kwethu okugcwele lapha kithi ukuthi insizwa zonke ayisayihlonipha imvunulo evunulwa ngamakhosi mhlambe yilo ke ithuba leli elizovula ukukhuluma ukuthi ke kuqala kulungiswe lokho ngoba kukhona ukufuna ukulungiswa nje lapha kithi insizwa ivunula ngendlela engafanele manje ke kodwa ngeke sithi ngoba insizwa ivunula ngendlela engafanele bese sithi lokho kubi okwenziwa yitabani okwenziwa abantu okungafanele ngisho nabe bayithinta imvunulo bese kuthiwa ke ngoba kukhona abonayo vele lapha kithi asivu yonakele nje fosikhakhane ndaba esiphunu yonakele idinga ukuliwa isiqalo sokuyilwa lezi itabani mazinamandla lapha eSouth Africa ake siyibone ziba ngamandla phezulu kaZulu sibone mayethu umZulu ayivumi leta yiyo akakwazi ukuthi umuntu aqhoshe ngokuthi ngingumZulu mina ngivunule ngoba ngingumZulu Zulu kuyazalwa iziphi ingane izozalwa yilaba abantu ake ngihlehle bafowethu ngibuyele emuva kancane ngiyathokoza ndabadaba bafowethu uyangizwa mfowethu ngiyakuzwa ngiyabona ngiyabonga kakhulu ngiyakwamukela ngokwenkulumo mfowethu ngeke ngisangena ke kulolu daba uqale ngalo kodwa futhi mfowethu la ngempela iqiniso lithi imkhombi yenanana njengamanje mfowethu silimele kakhulu siyisizwe silimele ngokuphezulu ukulimala ukuthi bafowethu uma singasukuma sivukele ongokwethu akekho umuntu oyosukuma kuvikele bafowethu njengamanje sigaxele ukubhubha uma izitabane zikwazi ukuba so comfortable entweni yethu sibe sizamukele ngokomthetho sisekelo kodwa ngokwezwe nangokosiko impilo ufuna zibe nelimit asinayo ke limit ngoba oyintombi omfana ufuna mayisenza intombazane ufuna ukuba intombazane edlula umuntu lo intombazane ufuna ukuba umfana ufuna ukuba umfana adlula abafana njengamanje mfowethu konke okushilo nguzwile siyakuzwa siyisizwe njengamanje sicela mfowethu umfowethu bavava angene kodwa futhi nithi maningena nazo ukuthi izitabane kumanje thuwa imvunulo ifuli booked kwamayimaye izitabane zithi ngesonto zona zobe zivunule zitshengisa ukuthi thina lento sikhulumayo siyaphetha bese ubuka uhulumeni uthini kuzothi mangabe isimo siphume esandleni lezi zinja mana ke manje icingwana siwajwayele ukwenza lapho live bakho vele uheme wedwa ungekho umuntu okuphendulayo so sesikhohlwe la inetwork iyahluka izohamba manje inetwork la mfowethu ngicela ukungena nami bese uthi sengiphazamisekile ngoba sekuze kwaphuma undaba kodwa mayibuya nimgade lapho nimfake cha chuno mfowethu isililo esikhalwayo siyezwakala bafowethu ukuthi kodwa mhlambe enye into phakathi engiyibukayo ngisho wesibili manje lento ngaso sonke isikhathi mangabe lelizwe lase South Africa kukhona into elisensitive ekuthenini lifuna ukubhekana nayo noma lifuna ukuyifesa kuba nento nje encane eqhamuka eceleni iovertake leyo nto bese icima yonke lento abantu abebefocus kuyona kungenwe kuleyo nto esuke iyaleso sikhashana idlula abantu sebedungeka imiqondo sebelahle nefocus yento ebibalekile kubona ngilana ke kuthenini phakade bekula kade kukhulunywa kakhulu la ngendaba yabantu abayizivakashi ebekuyona into ebisekhaleni kakhulu kubantu nebi bakhalisa kakhulu nebisikhalisa kakhulu siyizwe sekuqhamuka lena ke manje emvunulo uyabona ngiyibona manje sekuyesi trend ukwedlula leyo ukuthi sikhala kangakanani ngokuhlukumezeke sikukhona ngeke ke mase kuqala ukukhala singagcini nathi sizizwa ukuthi asikhale noma sifuna ukuattenda lokho kukhala okukhalwayo mfowethu kule nkulumo ethinta nebabiza ngani ngibajwayele mina labantu cha bafowethu wecingwane
ukukhala kwakho kuyezwakala kodwa into ezokwenza kungazwakali iyodwa ilenethi into ezokwenza kungezwakali ilenethi lento yemvunulo nje bisiqhamuka kanje isikhulunywa ngalendlela esikhulunywa ngayo ukuthi abafowethu laba ababili bibili sebeyiqoke ngendlela abayiqoke ngayo kubhlungu ngoba sekuyakhulunywa kodwa kuyona into yokuqala imvunulo yamakhosi amakhosi ekhona amakhosi angikhulumi ngonobambela ngoba unobambela umuntu ofanayo nengena kuye kumshayo okunye angakwazi ukungena khona uyabona amakhosi athule imvunulo yabo yamakhosi iqokwa abantu besifazane abayesikhathini namhlanje imvunulo iziqokwa laba ababili kubili njengobazi ukuthi baya esikhathini noma bayi imvunulo vele abanikazi bayo ucingwane ibona abaphisane ngayo ngoba phela abanikazi bemvunulo iyona indlunkulu namakhosi uqobo bayithathileke imvunulo baphisana ngayo thina sinqaba nento yobani sinqaba nento yobani thina abanikazi bayo mabephisene ngayo ngoba ngeke umvimba umuntu mayethatha isinqumo ngento yakhe neyigugu lakhe ukube nje uyabona ungabe lenkulumo imnandi kabi noma inesisoka kabi ukube kukhulunywa ukuthi sikhuluma thina emva kwabanikazi bayo into kodwa manje sizothi thina silwela imvunulo abanikazi bayo bengayifuni ngoba phela abantu abangayifuni imvunulo iwona amakhosi saze sayibiza ngesibongo sakomunye umuntu zaba isizwe mina mfowethu ngibona sengathi ubhlungu singabuzwa kodwa ngeke kuze kusebenzele ukuze ubhlungu kulesikhathi esiphila kusona yebo ngake ngasho sikhuluma nawe koMnew Life ngathi wasuke konakala amakhosi anikela ngobukhosi athatha umthetho ngoba amakhosi madala kunomthetho umthetho wakhelwe phekwa amakhosi anikela ngobukhosi athatha umthetho kahulumeni oshintsha usuku nosuku awasasho noma ubhlungu noma umnandi ayithulele nje mana-ke ngaphekwa lokho ngane yakwethu amakhosi ahola nenduna zawo zenhlabathi esigabeni esokuthi aholelwa abantu abayizitha zobukhosi nabayizitha zenhlabathi okuhulumeni uzophisana kanjani nohulumeni oholelayo uyabona cingwane noma ngathiwa ungasimobilize kanjani noma singahlukumezeka kanjani kodwa le ngeke sikwazi ukuyiwina ngoba inabanikazi bayo abayikhandayo ukuthi ayibe nje vele akekho umuntu engibona ukuthi ukusho deep down ukusho kusuka ngaphakathi kuyena ukuthi athi itabana ihambe zizohamba yephi zingeza se-South Africa ngoba itabane kuphela inikezwe nazo indlela yokuthi ifuna ziphathe kanjani nathi sinikezwe indlela yokuthi ngoba zikhona funa siphathe kanjani ngoba uma sotha ehambe kusho ukuthi singathi akuhamba abantu bakithi siyeka abantu bokuhamba sihlulo ukuxosha abantu bokuhamba sixosha abakithi abantu